Sanibonani babukeli, sanibingelela. Kusayiye ukhulano wamthetho lo esikhawini. Babukeli kune video la eke yavela engicabanga ukuthi abantu abaningi bathintile and mayebathinta sengathi bekunoku anga-understand kahle phakathi. Asikhumbule ke sibuyisane la ukuthi phambilini bengike ngakhuluma ngevideo esho ukuthi ngizobuya ngizoyichaza ukuthi kwenzakaleni ngoba ngikhuluma ukuthi abantu besifazane bezama ukuthi beyibheke labazalela khona izingane ukuthi especially kubantu bangaphandle. So omunye umuntu ucabanga ukuthi mhlawumbe mangikhuluma ngikhuluma ngaye ukuthi yena umuntu wangaphandle noma ngikhuluma ngokuthi uyingane yangaphandle kanjani. Cha, no, akukhona ukuthi ukubandlulula lento le. Namhlanje ngifisa ukuthi nazi ukuthi why ngisho ibeka ngale ndlela lapho. Empeleni kubuhlungu ukuzalwa uyingane, uzalwa umuntu wangaphandle ephinde engakulandeleli noma uthola ukuthi usukhulele ekhaya komama. Yebo, thina abantu abamnyama bangalamazulu sikholela ukuthi ingane mayingenzo langa lutho ubaba fanele ikhulele ekhaya komama, vele izinto eziningi zivela zibe zasekhaya komama. Kodwa la ngikhona kakhulu yazi ukuthi ke mina ke ngikhule phakathi ekhaya komama ngiyingane ezalwe umuntu wangaphandle, ukuthi kungi-affecta kangakanani mina noma kungihlukumeza kangakanani mina ukuthi cha ngizaleleke ngaphandle. Ayikho into ebuhlungu babukeli njengokukhula ubaba engekho. Akuwo wonke umuntu wangaphandle engicabanga ukuthi engazala ingane ekugcineni kwakhona eyishiya. Ifoni uyazazi ukuthi la ukhona ekhaya mbukeli uright, ubaba wakhe yebo wangaphandle noma wena ungangaphandle unezingane uhlezi nazo ayisupport. Ngicabanga ukuthi ukhona umunye umuntu onenkinga efana neyami mhlambe naye akafisa ukuthi ngelinye ilanga understand ukuthi kusebenza kanjani. Kunjena ke mina ngokukhulana kwaMthetho ngangivezile phambilini ukuthi ngizalwa kaMthethwa, umama ozala mina owakaMthethwa, but angiyena wakaMthethwa ngoba umama akayikhulelisanga yena. So uma ezalekile ke emhlabeni, uma ngizalekile mina emhlabeni ngifikile ngafikele ekhaya komama, ngakhulela ekhaya komama. Ukukhula kwami ekhaya komama, yebo kumama esiswini sika mama kukhona labo bantu lezi zinye ingane ezikhona eza kwezinye izibongo ezihlukene, kodwa thothi sizala umama oyi-one. Na ngithola ukuthi futhi ekhaya ngoba ngikhulela ekhaya komama kunomama omncane, kunomama omdala, kunomalume, lonke lezi ingane lezi zinezibongo zakubo. Ngifuna lento uyibukeke la ukuthi ichazani. Lezi ingane ezalo umama zinezibongo zakubo, ziyababazi obaba bazo, and labo baba most yabakubona bangaphandle abakhona la ngisho ukuthi ama citizens ala South Africa. Ningizwe kahle babukela, angibandlulula imuntu, ngizama ukuveza ubuhlungu engikhuluma ngaphansi kwakho, engazi kahle futhi wonke umuntu ongaba nalobo buhlungu lobo. Mhlawumbe ke ngithi imina, kodwa nomunye ukhona osekhaya mhlawumbe unalenkinga efana nami. Kukhuleka kanzima babukeli uma ubaba engekho eduze kwakho, isibongo ungasazi, ngoba once waqala impilo ukukhombisa umdala kusafanele uqale ucinge isibongo sakho, ulwe nesibongo kuqala impilo ungakalwi nayo, ulungise izinto zakho ziphambane sokuthi isibongo sakho asihlangene mhlawumbe nala ukhona njengengane ekhulele ekhaya komama. Okay, mina ngoba umama engwakaMthethwa ngibiza isibongo sakaMthethwa kuyi namhlanje, ubaba vele akhipha ngalutho. Ubaba wami empeleni wangaphandle. Mhlambe abantu izihlobo zakhe ngaze ngayithola zihlala eManguza kule ndawo ekuthiwa emahlungulo. Lo ndawo ngathi bazi ukuthi isondelene neborder ebheke eMozambique. So uyabona ukukhula kwami ngikhulele ekhaya komama. One, bengifisa ukwazi ubaba wami ngale ndlela engimfuna ngayo. Mhlambe nami ke ngibe negama elithi baba, mhlambe naye ke ngibize ngoNdodana, igama elikanjalo alikaze libe bikho. So uyabona ukuthi zonke lezi ingane la kuthiwa uDecember noma kuvalwe izikole ziyahamba lezi ingane zivakashela obaba bazo. So mina wami ubaba akekho njalo, kodwa uyaphila emhlabeni, but akekho la. Nami anginayo iklubu yokuthi ubaba ngamqala ngimcinge kuphi ngoba angimazi kwamina. Nogogo engihlala naye akamazi ubaba ngoba yena ubaba kodwa angikwaziyo ngobaba ukuthi owangaphandle. So ugogo wayehlezi nje athi ubaba wakho uyishangane. Uyalibona lo gama lelo ukuthi lisounda kanjani kimi ngikhona ke ngiyingane. Uhambe emakhaya kubo mina ngihlezi njalo la.
ngilindele ubaba engamazi ukuthi uzobuya nini. Ngihambe ngahamba ngakhula ke. Uma ngikhula la ningezodla ngikhulanga kahle ngoba yonke into bengiyenza bekunaleli gama lokuthi noma thothi khona ukuhlupha okukhona kodwa bekunaleli gama lokuthi lo udingi usiko la kubo kufanele ehambe ekhaya kubo. Buka mina ngingane lelo siko lelo ngizolicinga kuphi ngoba ubaba akayena nje la South Africa angikwazi nokuthi ngizophuma ngiqale ngapha mangizwa kuthiwa ngase Mozambique angaze ngabhade Mozambique ngibona nje ngikhona angikwazi nokuthi kuumbalo njani. So uyabona umzima nje manje ngibhekana nakho ngisakhula kuyahlala akugcini ngokuthi ngisakhula sengikhulile ke manje mase ngikhulile ngikhula khona lapha ekhaya komama nakhona kanzima ubaba ngimazi kunezikhathi lamo umfana khona odinga ukubonisana nomuntu wesilisa njengobaba othola ukuthi akekho mhlawumbe sengoze ngibonisane nomuntu mhlawumbe omalume ekhaya noma ngibonisane nomuntu mhlawumbe ngisho ukuthi umakhelwane odlala indima ukuthi nje ngoba umzali uyaunderstand ingane yomfana ukuthi ikhula kanjani izimo lezo mina bengibhekana nazo. Okay mase ngikhula la kunezinto ekuthola ukuthi phela manje emhlabeni esithina indle emnyama sinalento ukuthi amasiko kufanele siwalandele. Angikwazi ke mina ukulandela usiko lasekhaya komama ngingazi ngalo ukuthi kwenzakalani noma ngibelonga kuphi. Inhlanhla ke leyo ke endleleni eningi bengihamba sengikhulile bekuvela ukuthi okay no umina lezi zababonayo abanjengenyanga kanje mawuhamba ukuthi ngiyahlola noma yini ngithola ngihamba hlangana nomuntu ethi hayi no mina isibongo sami esasekhaya komama so yisona esingathini esiyidlozi lami ekukhanyisa zonke indlela zami noma kuba zivalekile kodwa isona sidalwe ngasho ukuthi sikhona engingafanele mangikhulume naso. Uyabona ukuthi ngiconfuseka kangakanani manje ukuthi okay ke bisho manje sefanele ngiqaleke manje sefanele ngilandeleleke manje isibongo sika mama so that yonke into izokwenzeka and akulula ngoba nala ekomalume bazi ukuthi mina ngiyena owabo kodwa ngokuthi ngoba bese ngikhulile bese ngibabonisa ukuthi ubaba ngoba vele akakhiphanga lutho yini ezongisiza ukuthi mina ngiqhubeke ngibize isibongo sika baba kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi akenzanga lutho ekhaya futhi akabangabikho endaweni yami yabo. So ke ngifuna ukuhamba nawo lento izifike ekutheni ukuthi ubaba ngimthole ezedlule emhlabeni kwenzakalani. Alright ke sengimdala izingane senginazo ingane yabuza ingane one day nabo umkhulu balapho owami umkhulu uphi umkhulu ozala umama siwashona but umkhulu ke ozala ubaba wami buza ingane akamazi okusho ukuthi mina ubaba wami ayimazi ingane kufanele ngicinge. Uyayibona lento ukuthi yenze njani iyalimaza lonto leyo yabo. Nangesikhathi khumbula masikhathi ngikhula lokho ngitshenta ngiyena wala lento iyangicasula ngicasula ngenza ngibe ne-anger every time at the same time ngcono uba ne-anger into okuthiwa ufuna ungayicinga uzoyithola but bengatholakala. Ngiyacabanga angifuni ukuvika ngakho kodwa ngiyacabanga kube umthelela mina ukukhula ekhaya komama baba ngingamazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngelanga ngithatha into yomuntu ngenkani singavumelene lokho kukutshontsha yabo. So angisho ukuthi yonke ingane ezalwa ngaphandle izoba isigebengu noma wonke umuntu wangaphandle uyabalekela ingane eshiya. Mina ngaba nebhadi mhlawumbe ukhona omunye kubabukeli nje khona okwakuveza naye lokho ukuthi cha naye ungomunye wabantu wathola i-rejection emndenini ngenxa ukuthi uzalo umuntu wangaphandle. Uyambona lo muntu lo akafani nawe ke wena ophelele wena ngoba uphelele cabanga ukuthi ufanele ubuke mawukhombisile ukuthi uyayithanda lento lesikhuluma ngayo ulike usubscribe ushare. Alright. So mase ngikhulile izingane zikhona ngahambeke mina ngoba ngingane umfana ngathi cha ngifuna ukuthola uma kuba kuthiwa ke mina ngisebenzisa umuntu wakamthetho ake ngihambe ngicinga imvelaphi kaBaba wami. Ngihambile ubaba ngamthola esemdala lento ngiyazi ukuthi bengangithanda ukukhuluma ngayo kodwa ngizokhuluma ngayo ngoba ngenzela ukuthi nibe nesithombe esisobala. Ngihambile ke mina ubaba ngamcinga ngahluleka ukumthola ubaba. Ngithe ngisazama ukuhlulekena ukumthola ngafind out ukuthi ukhona kanti ekugcineni sengihlale phansi sengitshela ukuthi angisamcingi ngafind out ukuthi ukhona and akekho ukuthi useduze futhi nami. Ngithe mangimfica ngamfica ngekho esimeni sempilo esiright esenokugula okukhona. So khumbula ukuthi mina ngihlala ekhaya komama anginamuzi yabo. So mase ngithola itime ngizama ukuthi athi ngisondelane nalo ke manje akubanga lolu ukusondelana na ngoba naye wayikhuluma izinto ezazenziwa umama nomama nawe wayikhuluma izinto ezenziwa ubaba nasekhaya kogogo babekhuluma izinto ezazenziwa ubaba benomama nomama abonje la kusebexekana mina bengasangisizi lokho. Mina bese ngifuna ukuthola la ukuthi wayo ubaba ehambe wangabheke emuva uhlalaphi bapha abazali bakhe iziphi ihlobo zakhe so that nami ngizothi mangibuild umndeni wami
ngazi ukuthi ngubhildela ukuthi ngiushonisa ngakuphi yabo. Hayi ubaba kubanga isikhathi eside ngikhumbula ukuthi kwakugood noma ngazi date noma kula ko27 ngikhumbula ngangibuya kugood emntu sengisande ngimbone nje naye njalo akakhona uhlezi emzini yabantu. Angithi yambona umuntu esikhundle engabuyela ezweni la ngakubo akabuyelile manje ubusy ula njengokuthi yena usene okay ingane lekhona imini. Okay ungimshiya ngeke esimeni sempilo ukhumbule kahle ngahamba ngakugood ngesonto ngekwenkonzo izayona emtuba masihamba sayegood uma ngibuya la nga receive call mina esho ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Angithi ubaba ingane yakhe khona la imini ngezwe ukuthi unayo enye intombazana naye kuthiwa yahamba yambheka manje sengibheka ngangayithola ngagcina ngigive uphile. So uma ubaba sengimthola ukuthi kuthiwa akasekho emhlabeni ushonile emzini wabantu. Ezikhumbula ukuthi ngoba thina sindle eminyama nje umuntu mayishonile kuyageza umuzi kwenziwa yonke lento. Ngaleso sikhathi angisebenzi ngisayingane ngisadependele kugogo. Uyabona umzima sengithwala manje ukuthi ushonile lo muntu fayile encwadi umndeni wakhe. Mina laba kuthiwa ngiyafisa ukumngcwaba ngizomngcwaba kanjani ngoba mina angihlali naye futhi ngihlala ekhaya komama angikwazi ukumngcwaba ngamngcwaba ngithini. I have to ukuthi mina ngamukela isimo lesi sikhona ngikhale ngizobhlungu ukuthi lo muntu ngazombona ngo last minute kanti ngiyahamba emhlabeni kwenzakala useyahamba emhlabeni kwenzakalani. Ayikho indlela yokuthi ngifanele ngifone manje ngifonela abakubo noma ihlobo zakhe ngithi cha naku ubaba ozala mina lana ngingane yakhe ngicela ukuthi nize nizongilekelela mhlawumbe thatheke ehamba ongcwabeka. Kunalokho into engayenza ngoba ingane ngoba nasekhaya komama ngazama ukuveza cha naku sengidlulele obaba akekho umuntu oyithatha serious lonto. Nazi umuntu mayisemakhazeni unesikhathi akakalelwa sona. Kube nesikhathi ke la wafika khona ukuthi uhulumeni ezeyishisele yena ke wayishisela ngangingane akaze ngisondeshe ukusonde yonke lo mission le but into njengamanje siyenza sengimdala that's why ungibona ngikhala kangaka ngithi umuntu ukosisi komama abayibheke lento yokuthandana nomuntu wangapha ngoba mobhekisisa kahle mina kwangeyona intando yami ukuthi ngizale umuntu wangaphandle naye umuntu wangaphandle ngicela kwangeyona intando ukuthi ngizale engishiye la mhlawumbe kwakuxabana kwabo but yena ukukhombisa ukuthi ngobe la akasabuyela ezweni la ngakubo ulawo la ufuna ukwakha igcineze be South African citizen ngokusemthethweni. So uyabona ukuthi kunzima kanjani kuyena manje sengasekho emhlabeni ebuyela ezweni la njengamanje into nami ehlukumeze mina kakhulu leso silonda nginaso ngoba ngithi ingane amayihlala zingibuza kanti uphi ubaba wakho okuzalayo into engapheli. So ingane nazo ngisho kufanele kuze kufe mina kuze kuphela nazo futhi zizohlala zina leso silonda yebo. So angifuni ukuphikisana kakhulu nabantu abayizwayo abanye bayathinteka ngendlela abathinteka ngayo but bengayithathi personal lento le into yokuthi la ngoba sila sizofundisa ngezinto ezenzakalayo. Mina kungcono ngikhuluma ngento yami abanye babonile nje bethi ubugebengu ukuhlangana ubugebengu nokuzala umuntu wangaphandle imina engizala umuntu wangaphandle ngisibone kulento engikhuluma ngayo ubuhlungu ngibuzwile kwaphinda phinda kwaze kwakaningi namanje nje nibona nje impilo yami ayikho right as much as ngiyidinga ngoba kunaleli gama leli kababa yabona ukuthi indodana ngiyakuthanda angifuni ukukhohlela lo gama vele imnandi ngoba ngisho ukulithola kumama akulula phela uyazi nawe uma wengane nomfana kunzima ukuthi utshene umama uthi ngiyakuthanda mhlawumbe ngamaneshe emantokazi ufuna laba sebebancane yebo sengimdala manje sengiyimela ngendlela engiyimela ngayo. So ke babuke ningaphatheki kabi umzima nami ngithi ngibhekane nabo ke lobo ngenxa yokuthi ngithi usizi lokuthandana nomuntu wangaphandle nizama ukuyiqopha at least mawuthandana naye ngoba kuthiwa banothando kuthiwa abanye baphathana kahle bakhiphelana imali. Okay kulungile angithi wena nhlanhla ukuthi wena ukunikeza imali wena ukuphetha kahle uthando awufake ke lento ekuthiwa iprotection icondom uvikele ukuthi kungaphumi ingane uma kuya ukuthi uyabona icondom file uyikhiphe ngesizathu sokuthi okay ngoba ngiyikhipha la lo muntu mayengizalisa ingane nginayo indlela ukuthi ngingayithatha ingane ngiyise kubo noma yena uzoqhubeka ebe nami empilweni. Yebo thina abantu besilisa siyajika sijikela abantu besifazana but awubukele lo ngozi ungacabangeli wena imizwa yakho ubukele lobo ngozi ukuthi okay what if sekufika siyaxabana le ngane izoba umthwalo womalume noma izoba umthwalo wakubo. So ingane if umthwalo womalume kusho ukuthi uyayithatha ingane uzohlala naye ayisakwazi ekhaya kubo uyabona ukuthi usuhlumeza ubona into mina ngitshela ngayo indlula kuyona ile ngane sizodlula ngaphansi kwakho ngoba phela nibadala nina uzala ingane vele umuntu ozohamba kuqala emhlabeni wena isala ingane izosalinze njani. Ngifuna into esiyibukisise kanjalo ungayibukisi ngohlangothi lokuthi wena usemizweni uyathanda. So into engingayisho uma ke lo muntu uthandana naye faka iprotection mthanda kusho ukuthi ungamthanda akuwonke ozobaleka but ukuze uwazi ukuthi ngeke zebaleke
cinga indawo yengane ukuthi makwenzeka iphuma ingane izoba safety yona izoqhubeka nempilo right ayizokuhlukumezeka ngoba ezinye abangicabanga ngoba ngangishilo iqala ukuthi mina la ngifike khona cabanga ukuthi ngifike ngenhlanhla nanokubekezela omunye umuntu ngebengekeze ifike la nangendlela engikhule ngayo mina ilokho babukeli ningaphatheki kabi lokho engikuvezile akukhona ukuthi ngizama ukuhlukanisa abantu phakathi noma ngixeke osisi ukuthi ba wrong cha aba wrong osisi mabejoin abantu bangaphandle but indlela yokuzala wengane siyacela ukuthi kube nendlela safety for ukuthi ingane bephathi kwabazali babili noma ebali ngoba even nathi nama South African siyabashiya osisi sibashiya ingane singazondli mhlawumbe kube nezathu uthola ukuthi izathu kumoya isixoxelo umuntu asizwakali sizwakala ngendlela akafuna ngayo siyayishiya ingane sikhona nikhona nje lapha ekhaya ukhona nje kumanje ohlezi olalela le video kodwa ingane akayona mhlawumbe unesizathu asisazi asifuni ukujaja umuntu ukuthi why sengizama ukuveka ukuthi nathi as ama South African citizens siyakwenza lokho sibalekele ingane zikhona la silokhu sijikajika ingane ezikhulu ingane iqhamuka indala kuzobhala kuma TV kuthiwa sifune ubaba wethu kanje ngani yithi nathi thina amazulu so ke siyacela ke ama South African ukuthi yonke into senze ngokucophelela sibonge ngike ngathi ukuvakasha kwezinye zeindawo kunababukeli bethu bomkhanya kude TV abangiphelezelile impela bafike bangibona kubathokozisile nami kungithokozisile ukuthi nikhona kanti nibaningi kangaka niyangithanda nahamba nami nangibukela ngale kukhona la ngangivakashe khona nakhombisa futhi ukuthi cha nisuka nangapha kumkhanya kude nesibuke niqhubeke njalo ke nisibuke sinilike lapha ni subscribe ukuze yonke into esiyenzayo izodlondlobala ibe lento wena oyifunayo lapha ekhaya oyibukayo siyabonga.